Nantambama masibingelele egameni elihle lomfelo wethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ubaba uThusi lo mntwana kaNkulunkulu osindisiwe egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Amen. Nantambama ke ngizawucela esibuke ivesi libe linye nje sixoxe kafishane egameni elihle lomfelo wethu Jesu. Amen. Sizawufunda amaKorinte okuqala u15 ivesi u26 lifundeka kanje: isitha sokugcina esiyakuchithwa singukufa. Isitha sokugcina esiyawuchithwa ukufa. Lisitshelani iBhayibheli? Lisitshela iBhayibheli ukuthi ukufa kuyisitha kithi thina abantwana bakaNkulunkulu. Yini kube yisitha? Ngokweplan nangokohlelo likaNkulunkulu wayengahlelanga ukuthi umuntu kufuneke afe. Wayengakuhlelanga emaphakadeni ukuthi umuntu kufuneke adlule emhlabeni. NgokaNkulunkulu wayehlela ukuthi umuntu kufuneka aphile phakade. Mawuhlehla ke uya koGenesis ekuqaleni kudalwa umuntu ekudalweni kukaAdam, uyawuthola ukuthi kwakungekho eplanini likaNkulunkulu ukuthi umuntu afe. Ngilanda lento ethi ke ukufa kuyisitha sethu. Ngoba ensimini yase-Edeni uAdam wayishiwe ensimini ukuthi ayilime yonke into itholakala ensimini, waze wavula umfula wokunisela insimi kunomuthi odliwayo nomuthi ongadliwa khona phakathi ensimini yase-Edeni. Okwakhe kwakuwukunaka insimi, bese kuthi uSimakade umdala kuneyinsuku ehle ngokuthambama kwelanga ezawumbheka ukuthi uphila kanjani. Lethi iBhayibheli lami ke yonke into yayikhona ensimini yase-Edeni. My God, lento ke ithi ngokweplan kaNkulunkulu, it's another topic for another day. Yonke into yayisensimini yase-Edeni. uAdam wayesebenza la, edla la. Yonke into ayidingayo ekusebenzeni insimi wayeyithola la khona lapha e-Edeni. uNkulunkulu wayemlethele konke, wambekela eduze. Okusho ukuthi ngokohlelo likaNkulunkulu umuntu wayefuna aphile embusweni, angayi kweminye imibuso. It's a topic for another day. But indaba yami lana ke ekutheneni ke wathi sedalelwe uEva, kwafika isitha, inyoka yakhohlisa uEva kwadla uAdam. La sekungena khona ke ukufa ensimini yase-Edeni. Kwangena ukufa ke lapho kwaqalekiswa inyoka ukuthi yodla uthuli lomhlabathi, indoda odla ithuthuka izife. Kwangena ukufa ke lapho, kwangwase kungene ukona, kungena isono, kufika nenyoka uSathane. So that is why masifunda kumaKorinte ukufa kuthathwa njengesitha, ngoba ukufa kuze kufika ukufa kwaqhamuka inyoka yazomosha lobudlelwane bomuntu noNkulunkulu. So lithi ke iBhayibheli isitha sokugcina esiyawuchithwa ukufa. Okusho ukuthi ke ukufa kuyisitha sethu. Ukufa kubi kusithathela izihlobo zethu. Ukufa kubi kusithathela abathandiweyo bethu. Ukufa kubi kusithathela abantu abangamagugu kithi. Ukufa kuyasithathela, kuyasehlukanisa. So that is why ke ukufa kukubi kwakungekho eplanini kaNkulunkulu from emaphakadeni edala umhlaba. So lithi iBhayibheli ke isitha sokugcina esiyawuchithwa ukufa. So bese kuvela umbuzo ukuthi ke how come umuntu othi he's a born again Christian, uyazana noJesu noma uyazana noNkulunkulu, atholakala emakufiwe
esembethe ingubo ezimnyama ezilela isitha sethu ukufa. Ngoba in general kuyazeka ukuthi endlini eminyama into ebeyisetshenziswa uma kushoniwe bekusetshenziswa kufakwe ingubo lokhunjani ingubo ezimnyama uma kukhona umuntu odlulile noma uma kuumama afake ingubo ezimnyama noma ezinavy uma umndeni kungewona wonke ogqoka ingubo ngokuphelele but kwenziwa idwejana zifakwe la lezinto ezimnyama so okukhomba ukuthi ufelwe okusho ukuthi kahle kahle bazilela ukufa. So lithi ke iBhayibheli isitha sethu sokugcina esiyawuchithwa ukufa. So the question is, kwenzeka kanjani umuntu othi uborn again is a born again Christian uma kufiwe noma ume emngcwabeni afake ingubo ezimnyama noma engenazo aza esitolo ayothenga athengele ukuzilela isitha sethu singukufa esihlukanisa nabantu esibathandayo. Phela iBhayibheli singalingisi lelizwe singalingisi lelizwe lithi iBhayibheli sinefu lofakazi elisihaqile sinefu lofakazi elisihaqile ababhekile ukuthi sihamba kanjani. So ithi lento ke, how come uye born again Christian ufaka ingubo ezimnyama? Abantu abangazani noJesu abangazani noNkulunkulu bafaka ingubo ezimnyama emngcwabeni, but kuyabonakala kulento ekuthiwa iChristian society abantu abaclaim ukuthi they are born again but bafaka ingubo ezimnyama, bagqoka ingubo ezimnyama. Ithe must ubona befaka ingubo ezimnyama bazilela ukufa. Elithi iBhayibheli isitha sethu esokugcina esiyakuchithwa ukufa. There is no born again Christian efaka ingubo ezimnyama makufiwe, ngoba asikwazi ukuthi sivunulele isitha sethu esehlukanisa nabantu esibathandayo. So ukuzila into yabantu abangakholwa kubafanele ngoba baphendukanga. But mase uphendukile you will know ukuthi ukufa kuyisitha akuvelanga enkosini, kuvele nesitha uSathane ensimini yase-Eden yabahlukanisa umuntu noNkulunkulu. Kanjalo ukufa kusehlukanisa nabantu esibathandayo. So that is why iBhayibheli regarded as isitha. How can you dress for the enemy? Usigqokela kanjani isitha? Usivunulele isitha, usithobele isitha. Asikwazi ukuthobela isitha. Namhlanje abantu are born again Christian but ubathola mabefelwe behleli phansi komantrasi bembeswe ngeingubo ezinkulu. So bazalwane, isitha sethu sokugcina ngokukaNkulunkulu esiyawuchithwa ngokufa. Bazalwane, if you are born again Christian, you don't wear black clothes or trousers or everything. Awusigqoki izinto ezimnyama ngoba uthi kushoniwe. Bengithi sidlule lapho bantwana beNkosi, bantwana bakaNkulunkulu, ukuthi isitha sethu sokugcina siyawuchithwa ukufa. Asikwazi ukuthi singavunulela ukufa into eyafika ngesitha yasehlukanisa yahlukanisa umuntu noNkulunkulu. Njengamanje uvosihlukanisa nabantu esibathandayo, kodwa manje bese sibonakala sithi siyakholwa, we are born again Christians, sitholakala sifakile ingubo ezimnyama makushoniwe. Ubabona abantu abazalwane sebeyalandelana bafufubele bafaka ingubo ezimnyama. It's not from the kingdom. Akuyonto yokukingdom ukufaka ingubo ezimnyama. A born again Christian akasifaki ingubo ezimnyama bazalwane. Ilawo mazwi bethi angidlule kuwo egameni leNkosi. Amen.